living positively, living positive, living positively, living Sanibonani babukele emakhaya. Siyanamukela kusayinqoba Beat. Lolu uhlelo la noma ubani ophila negciwane lengculaza, abathandiweyo babo, imindeni, abangani, abasebenza nabo, ngisho phela nabasebenzi bezempilo. Samukela ithimba elisekelayo. Hello. Hi Sharon. Namhlanje sikhuluma ngezingane eziphila negciwane lesandulela ngculaza futhi ezithola ukwelashwa. Samukela kusayinqoba uDokotela Trevor Majuri. Likai doctor. Rete ngimelikai. Chelo pizza. Kumnatu bana liwena hapa. Kulebohana. Isiqephu sethu esilandelayo siphuma eGauteng lapho odokotela bethole ukuthi kunemiphumela emihle uma besheshe baqala ukwelapha izingane ezitholakele ukuthi zinegciwane lesandulela ngculaza. Namhlanje size eMidlands size ku Florence uzosixelela ngoNewo oku ARVs since wazalwa. Can I do it again? Is us both izojamba now. Wasazenjani status sakho nesikane? Okay, ngiyengaya eBara eclinic eDobsonville and then bangenzela incwadi. Mama ngenzela incwadi bathi umntana makana 1 month fanele ahamba ayo test. And then ngahamba ngayo test isundewe eBara. And then bese bakunikeza i-date ukuthi ubuye uzolanda ama results. And then mangilanda ama results bangitshela ukuthi une positive. Esibhedlela bakutshela ukuthi wayo uNewo kwakumele start ama ARVs immediately. Uzositshela nje ngestory leso. Okay, kune study angithi abasenzayo lapha eBara ne bese bayakutshela ukuthi bazobese uDoctor ayafundisa ukuthi ama ARVs angabaphatha kanjani abantwana. We wanted to see whether by treating children early as they get their HIV diagnosis versus the standard of care, we wanted to see which one is the best approach. So basically we were looking for different strategies and different approaches to treat infants with HIV. At this point in time, it's a wait and see approach. We wait until you have symptoms or until your immune system declines before we start you onto treatment. And that's fine for older children and adults, but we're saying it's not fine for babies. We think that kids should start treatment as soon as they receive the diagnosis. Parents should be counseled. They should be told about the results of the trial, and they should be given the opportunity to start treatment as early as 6-7 weeks of age. Lukhona utshintsho ke walibona kuNewo ngesikhathi kuma ARVs. uNewo solo waqala ukuphuza ama ARVs akaza agule. So amphatha kahle. Ukuthi amphatha kahle ama ARVs. Ningabinyaka sibu. Our research shows that early diagnosis and early treatment of HIV in infants, and by infants I mean children less than a year of age, can reduce mortality in infants by 75%, which is a dramatic result. Wabona usibu uyajamba Newo. Ndiyayithanda kakhulu lento esiqobo ibukela ngoku ne ngoba oqala indinikeza into indinika la nto bana okay one omama kufanele into bana eclinic neclinic omama bakhulelwe bayakhuthazwa nakangakanani into bana mabatheste for HIV babazi ubungozi bokubana kufanele bebekhusele abantwana babo ba ndibona inikeza umdla kakhulu because mama kaNewo yena akakhange ahlale kuthiwe umntana wakhe xa inonyaka azahamba yomtesta for HIV nyani uyewaya then ufumanisa umntana wakhe HIV positive ngiyelo ngoku ku treatment and if bana mhlambe beyewalinda wayomtesta after mhlambe sene 2 years mhlambe bezobe segula kakhulu ngela xesha. Izingane eziphila negciwane lesandulela ngculaza kumele zithole imishanguzo ngokukhulu ukusheshsha futhi kumele izinkampani zosomakhemisi zakhe imithi efanelekile ezinganeni ukuze ukwelashwa kwezingane eziphila negciwane lesandulela ngculaza kube lula. Uma siqoke lamabhengede sizibonisa ukuthi
Sizigcina siphephile futhi silawula izimpilo zethu. Zivikele, uvikele nabanye. Protect yourself, protect others. Kuze kube ngesikhathi esizayo, nisaleni kahle emakhaya. Bye.